ngisho ubanazi nabesile ukuthi ngoba kuyoba sengathi ngoba vese sebephansi lapha eringini sebekuba ngathi sesiyabakhahlela ke manje bevese sebephansi induku umusuzo wayibeka ekhanda kumuntu awumshaya umuntu esephansi fana nomuntu useke ubaleka wangena ebafazini ungabusamthini umnika igama lakhe uthi ubafazini obusengene phakathi kwabafazi ubuyahlonishwa umuntu wesifazane kwaZulu bakwethu ngiyayikhuza lento yamaphoyisa ibhlungu ngoba yenzeka ekhanda kuthiwa makonakela ikhanda kuthiwa yonke into yonakele manje kushayisa ngovalo lokho mina ngishayiswa yovalo ukuthi baphethe lento yenzeka ngesikhathi kuphethe mina ngathi yimi lo hamba nalelishwa ngoba bingenzeki lento kumdlomba mina ngiyafisa ngempela ke benginike ke ngiyibambe nje iKwaZulu Natal iyodwa nje izinsuku ezintathu ngibambe nje ngibe ngedwa nje uvike lodwa kuningi okungalunga kuningi okungalunga nabesilo ngiyanithembisa kuningi iphoyisa ngaba iphoyisa isosha kube yisosha angithi ngizogxeka bakwethu kodwa ngiyakhala angeke sithule konakala cha nabendlovu bekunibikela nje isigameko sayizolo senhlambuluko ngokubambisana nonyazi lwezulu lwakhipha inkabi ezimbili ngoba okwamakhosi makuhlanjululwa kuba zinkomo zibe khona ke kodwa nezinkuleke ezibe khona zonke zabulawa ngaleso sikhathi kwase kuba khona amasiko okuhlambuluka alandelwayo ngemva kwalokho sihlambulula lokho kwamaphoyisa sihlambulula ngani ke Zulu sihlambulula ngokuthi nalokho okuyinkinga sebekukho manje sifisa ukuba makuphele futhi kuphele kahle nina besilo asisho ukuthi sithini maphoyisa siyanithanda abafowethu nodadewethu abazabethu balapha embuthweni kubekane nivikelele lizwe kodwa nje asisho ukuthi uma uyiphoyisa kumele ube uNkulunkulu siyazi nani ngabantu kodwa ake nihloniphe bakithi le uniform mina angimfuni umuntu ozogqoka iuniform ebenamacala ngicela ukuyishiya lapho eyamaphoyisa ngiyabonga nina besilo sizawuqhubekela esibayeni njengokuvumelana kwethu nabendlovu nosiko lesibaya ngiyathokoza nabendlovu usiko